ekhaya bengingababoni ekhaya mina bengithi mangene ekhaya bathi fihla this kind of a guy ukuthi bangene ekhaya fihla bangibizela amaphoyisa but eshazi bengisikhuza ngaleyo second mangibuya ngiqala phansi bengazi ukuthi abantu they will kill me advantage ukenzani yokujo nje ekhaya kahle I end up right kimi because ekugcineni asenzana nama crime achuzi sihamba nama out we-one wama out thola igani ngathola igani ke ngazafika enzini lapho ngegani sebamshaya manje sekasikhipa sonke I was in there uyazi bet company yabona konke la khamba khona ne-substance noma bathi awukho bokhona ngaleyo moment mabangena bashaya bazofuna ukukhomba nawo into engijampile ngayo la ile ukuthi every time ngiyalinkeka noma into ingahlangananga nami ngizolinkeka but mina ngibone sesilandwa amaphoyisa ya yangisa kuma bitter ends